Ngibingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanya kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana. Bafowethu sila esibheka khona izinto ezenzakalayo nje emhlabeni jikelele. Ikakhulukazi ethinta umaskandi, ethinta social media, ethinta nje ubuciko. Bafowethu ngizobheka nje la ey'ntweni ekade sikholelwa kuzona ukuthi kahle kahle izona ezenza ukuthi mhlambe umculo uye phambili. Bafowethu seyikhona izinto esesikwazile ukuthi silekelele ukhozi. I-social media sesikwazile ukuthi silekelele ukhozi FM lolu ebesithembela kulona ukuthi njengamanje ilona elidlala umculo kamaskandi. Futhi uma ukwadlala ukhozini ila oduma khona. Yabona ukhozi lunesikhathi esincane futhi sincane isikhathi esinikezwe umaskandi lapha mhlawumbe ngazo ama 3 hours ukuthi angikaze nginothise kodwa ke sincane isikhathi. Ingoma futhi bekuthiwa ke uma urecorda kwesikhathi baye bakunikeza advice ukuthi ingoma yakho ayingadlali phela idlala isikhathi eside mhlawumbe iyodlala 7 minutes ngenxa yesikhathi. Bafuna ingoma lencane. Bafowethu ukudlula ke lapho ke ngizoqhathanisa ama-radio, ama-TV esinawo endlini bese ngizoqhathanisa ne-social media ngaba o-Facebook, o-TikTok, no-YouTube. Uma ungathatha lezo zinto lezo uyiqhathanise nalezi zinto ezifikayo njengamanje njengoba nje sesikwazi ukuvula ama-channel ko-YouTube, sivula ama-channel ko-Facebook nako-TikTok. Zikwazile lezi zinto ukulekelela ukhozi. Ukhozi belusenkingeni. Bangaba nabufakazi nabasakazi bokhozi. Bebasenkingeni laba bantu bafowethu. Njengamanje nje ku-Facebook ingadlangadla yelokuzana ye-page elibizwa ngokuthi izingqwele. Izingqwele mazike zathi awukavuthwa. Suka lapho awukavuthwa. Into yakho ngeke iziye phambili. Kodwa mazike zathi ihlehle inkuni, uyabona futhi cha. Izingqwele ke lo muntu sezimphasisile. Sinama-channel la ku-YouTube abaningi oKing Zoso. Siphinde sizoba nabo lokhuzani omsizi yesey baningi nje bafowethu abaphusha umaskandi baningi ngalendlela eyisimanga. So ngiyafisa ukuthi lokhu siqonde lokhu ukuthi abantu abanganokubaphushana babheka ukhosini. Uvula ipage lakho nawe lapho ku-Facebook, uvule nje ipage lakho ku-Facebook, upromote nawo umculo wakho. Ungalokhu ukuthi uzothembela ukuthi kufanele ukuthi uzuyodlala ukhosini ukuze uyibone ukuthi ungumculi kamaskandi. Oze uhambe ophoxeka lapha uhambe ukuthi uphethe imali ukuthi ena ufuna umuntu okwazisa kena ukuzodlala ukhosini ugcina usuphoxeka ungamtholi kwalowo muntu. Yabo angisho ukuthi kuyakwaziswa kodwa nje umbono lo ukuthi ungaze uphoxeke ufune information engekho ukuthi othi ayikho kwalo information oyifunayo. Inamandla i-social media bafowethu ningayithathi kancane yona inamandla. Ingakho nje uma sicela abaculi ngizoyenza nje umzekeliso ngale channel yethu. Le channel yethu sikwazile nje ukuthi sicela abaculi abadumile. Sibacela abaculi abadumile ukuthi sicela ukuthi bazokwenza ama-interview lana. Kodwa ngoba sibatshela ukuthi i-YouTube channel ngoba bayawazi amagalelo ka-YouTube ukuthi ena uphusha kangakanani abaculi. Akalokho eyale uyiveleze nje straight ngoba uyazi ukuthi lento izosiza yena, izompromota. Njengamanje YouTube nawo uhamba phambili ukupromota abantu ukuthi ena upromote umculo kamaskandi futhi uhamba phambili ihamba phambili futhi no-TikTok uhamba phambili. Bafowethu ngiyacela ukuyibamba ivideo namhlanje ivideo yethu njengoba sikhuluma social media versus ama-radio station. Kule channel yethu bafowethu ngiyacela ukuthi ningene lapha ngezansi nicindezele subscribe, nicindezele nebell ukuze nizothola njalo ama-notification uma siposta ivideo nje siyi-channel. Siyabonga.